Shem, umuntu akanantombi kodwa uDisemba. Angazi ngizomisa kanjani, hayi. Hayi, uthi uyazama ukushela ngapha, uzame ku-Facebook, zama yonke indawo, mara kulungi lutho. Hamba uye ethaveni, thola iy'botho nakhona. Hayi Shem. Hayibo. Athi nayo intombi iza. Hayi. And then wena kwenze njani? Mana-ke kuqala awuthi ngikugiyele kuqala uzongibona kahle ukuthi ehena before ngize ngikhulume kuqala ngikukhombise ukuthi yini engikwazi ukuyenza. Mama basalathi uyojabula wena musela amantombazana sipamsa kumushona wela ayokala mama basalathi uyojabula wena musela amantombazana sipamsa kumushona wela. Awu mana Ntombi, awusho uphethe ubani vele ngempela. Ukuthi ngijwayela nobani awuhlangene nawe lokho. Oh, njengoba usho lokho, hayi kusho ukuthi akekho umuntu ohlekisana naye. Mana. Wo. Ikhona khona into engifuna ukisho. Ngifuna ukuthi ube umuntu engihlekisana naye, yabo? Kanjani mina ngoba ngi-lesbian? I-lesbian. Uqonda ukungitshela ukuthi wena uyile ntombazane le ejwayela namanye amantombazane? Angithi uyangizwa kahle, wayibuza ngoba uyangizwa nje ukuthi ngithini. Hayi kodwa-ke anginankinga ngoba uyi-lesbian. Yazi indaba ngoba mina nginomalume ongifundisa uzokuthandazela khiphe honke la madimoni asekhanda lakho. Oh, usho ukuthi mina nginamadimoni? No, angisho ukuthi unamadimoni bese ngisho nje ukuthi umalume wami angakuthandazela akuculise holy oil. Yabona ube born again bese siyajabula mina nawe. Ngijahile ngoba ungivimba la, ngisobona intombi yami. Hayibo, wait. Yo.